uNkulunkulu engayakhi indlu uthi abayakhayo bayakhelize. And masikhuluma ngendlu asikhulumi ngomshado kuphela, sikhuluma nangempilo. Sikhuluma noma ngabe yini umuntu angayakhe empilweni yakhe. Lithizwi, if God is not the reason, if God is not the standard of your building, the Bible says you are building in vain. I love the message. The message is they are only building shacks. These are my characteristics of a shack. So that umshado wenu ungabi a shack, mabaso. Ngiyanicela. Number one of the characteristics of shack, ishak ukuthi ulali ngekho uvuka ikhona. So there is no foundation. Okusho ukuthi nje ungadecide manje ukuthi ngubeka khona la ubeke. But in the same way, a shack ungadecide kusasa ukuthi sengikhathele wena ubhidlisa. So that's why many marriages bashade namhlanje 2 weeks later seba divorceile because we are building shacks. We are building shacks. I think I've once shared a story here. Ukuthi khona a couple engiyaziyo, angikhuluma istory engibaziyo face to face. Bama la e-altar sebehlukene. Kwasekushadela ukuthi invitation yaseyiphumile. Kodwa bashada nje la umfundisi uthi usungamcabuza bahlukene la baphuma kwi-altar omunye waya kubo nomunye waya kubo. Shacks. So anything oyenza noma ningagqoka nimeshelana futhi ngiyazi ukuthi niyayibamba ke leyo. Gqoka igqoko kusukela esigqokweni kuze kuyofika etekini niyayibamba leyo. Noma ningafanelisana kanjani if uNkulunkulu angasiyo ingxenye yomshado wenu, it is a shack. Nizofaniselana nime phambi kwecourt nihlukana. Lento kaNkulunkulu le kaNkulunkulu nathi nabashadile bayazi ukuthi noma ungeza umfundisi ethi 10 steps to a better marriage, 10 steps to make your marriage work. Lento ibanjwa uNkulunkulu le. Noma ungaba na 20 steps yokuyibamba uzohlukana na 50 steps. Kunabantu abafundisa ngomshado bona sebedivorce nga-5 because akusululwazi lakho but uNkulunkulu ekugcineni oyibambayo. Oh noma ngangena ngayini noma ngangena ngekiss noma ngangena mangangeni noNkulunkulu kulento angeke isebenze unless the Lord builds. Another thing about a shack does not have a foundation. Enye into ngomkhukha awunasi isekelo. Okusho ukuthi cannot withstand ama-storms. Okusho ukuthi ungemelane nezivunguvungu. Wonke umshado unezimo. Awukho umshado perfect. Ungezwa kuthiwa noma singathi sesina 15 years, sesina 20 years, sesina 30, kodwa siyazi ukuthi sidlule ivunguvungwini. Into esimisayo ukuthi khona la sakhele khona. Umshado ubekwe phezulu kwaJesu idwala. Because storms will come. Yabo khathi nisajola nisayitshontsha nisenza into esingazi nani ithatha. Usathane nihambela nawe unibamba izandla lokathi continue. But the day we decide to ukwenza kahle usathane uthi now sizobona. I've heard abantu kwi-counseling behlala bethi umfundisi kwaku right sisayijolela but since ashada ayikho into esebenzayo is because usuwenza into kaNkulunkulu. Usathane umelene nento kaNkulunkulu. You need God. And the shacks are generally small. Imkhukhu nje imncanyana. Okusho ukuthi they cannot handle much. Okusho ukuthi ngebamba okuningi. So make sure ukuthi you build into engabamba. Into ezokwazi ukuthi iallow unkosikazi wakhe akhule. Into ezokwazi ukuthi alawe nawe ukhule. Kukhona abantu abagcina ukukhula the day bashada because bangena in a shack yomshado. Marriage not be a shack. Umshado wena ungabi umkhukhu. Ngicela ukuphinda lento. Kuyo yonke into enzongena nayo. Msho kukhona ama gifts esizonika nawo sithi ngenani nawe emshadweni. Zandi ngokutshelile Sunday make sure ukuthi akasali uNkulunkulu. Make sure ukuthi akasali uNkulunkulu. I know ukuthi ziningi izinto abasithembisa zona. I know mabaso mhlawumbe kukhona enisayokwenza nani. Make sure ukuthi awushiya uNkulunkulu ngaphandle. And one thing about uNkulunkulu ukuthi akaxutshwa. uNkulunkulu akalwi. La kuvezwa khona enye into ecishe ifane neyakho uNkulunkulu umela ngaphandle. Baningi abayitshela ukuthi no sikwenza konke sibamba amadlozi ngapha noNkulunkulu siyamkholwa ubamba amadlozi wodwa. uNkulunkulu akasekho lapho. Ngiyacela ningangcolisi umshado wenu. Hayi ngesiphandla, hayi ngenyongo, hayi ngagazi. Igazi likaJesu lodwa is enough for umshado wenu. Akunagazi lesilwane ekumele liqinise umshado wenu. Lento le akusiye sibonge kaNkulunkulu le.
to know ukuthi umshado akusiwe wesiko yonke amandiya ayashada abelungu bayashada amakati ayashada as long as kunomuntu kuyashada ngoba into kaNkulunkulu akusinto yama-Afrika